Wazani? Sanibona. Yazi baba. Ngisiphethe le sothi ubale indoda yabulela ugatsheni. So ngimi iphike ngesikhathi ngayo. Kanjani? Ongakasho lutho ngamanje. Engikwazi nje siyale. Bangekhanda. Ji, kade sushilo action uyahleka siyarekhoda cabanga. Nawe uyakhuluma yini? Ayisekho sefile balance. Masibi. Kwenze njani phela? Abakunenkinga. Actually. Ngiyathuka. Unento engithunywe yona. Kwathiwa ngikunikeze yona. Yini? Isikhathi. Manje namanje usazama iplan namanje nalela ngikutshela njengamanje ngiyahamba ngiyomfuna ngizotholela yena ngokwami waqala iphutha lakho lonke le Hey, shut up wena manje. Nilindane, that is very sensitive kakhulu. So funeka bese uphaphelizwe. Okay, speak. Cha ngale. I don't feel so rand and feel 19 rand go. Ngithanda ishethi la. Shani tape. Asishayeni. Ethi wabuka wena. Siphelile. Ile ngibona ukuthi sosifumosha isikhathi. Somasha isikhathi. Ngafubona mina ngithathi nama malazi emva kwalokho. Ngithi ngiphethe wena kithi. Ayithi nonsense angiphethwe yini manje. Mase ngithi mina ube ucasula impela lo mbuzo. Ube ucasula impela lo mbuzo lo lokhu sineziqiniseka ukuthi impela ikhonto ehamba phakathi kwakho noGantshini. And sifuna ukwazi ukuthi yile. And angase sesirest yaphambi sazi ukuthi ubani ubulalo gatshe. Wenzani man? Akusabi mina. Ngenzani mina? Uqinisile udadewenu. Konke lokho akhulumayo. Khathi. Abalaleli ngikhuluma ngisengimi kanje, ngicamile kanje. So mangisuma nje angiphumi ngeframe noma ngishaya nqubuzeki noma mhlambe ngiqhubeke ngidlale kanje bese ngikhuluma. Angeke phela urelax kanjalo kuyaliwa la. So mangiza kanje ayikho inkinga. Will find a way yokuthi ni ku-avoid inkinga. Okay. Abangani bakho namanga wena unophuma le esokeni lakho mina la ngiyavuka ekseni mina yonke uzoshona yasebenza ngidala wena ulisuka la yona abangani isuka lakho Akhuleka. Buka nengqondo emehlweni bese ngiyakhuluma. Izorana angene aniphazamise nibhanyaza amehlo nibhenga kuyena. Mina ngicabanga yaphoqa amafoni. Athanazana. Hayi mina ngizongade ngilele ngibuye ufisha amalanga. Manje hayi suka. Ayinabe benza. Stand by. Muhle mbuzi. abuka ke Ngiyaphuma kwi-character bafethu. Bebezathula. Ubali simbali. Kalakaza kula masini. Nginkalakatha. Bafethu singamoshi isikhathi. Ezawe. Ngithe siyaqeda ngo-past 3. okay And Last exam. action. No. Khuleka sithanda sami. Ungakhathazeki njenge-stress. Izinto ziza ngokwenza mina. Isimo. Uyibonela wena mina odlizela la. Okay, kusho wena uzoma lapho ungasukile. Yini manje noma ngingena phakathi? Okay, phuma ke. Just siyaqala right. And action. Whoa. Hey man,
ngalobusuku ugatshana fanga utshelwa kuloma umsebenzi owawuyingozi okwakumele bawenze. In 5, 4, 3, 2, 1 and action. Yebo. Hayi phela. Izinto fanele uzenze ngendlela ethe ukuhluka kancane. Okay, mnike sambe. Avungile usiko dance. Oh. Vuka! Ay, sano! Oh, man! Oh, no! Where's the man? Oh, no! Oh! What's up?